ngiyakutshela, ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje ngizoshintsha izinto zakho zihambe endlela ofuna ihambe ngakhona. Ukholelwa kwabakini basekho emhlabeni, ukholelwa uNkulunkulu wakho. Ukhuluma kumprofeti Dlamini Mthandazi, 33 eMpumalanga. Uma ke ngakunika iwesho zami, ngithi njengamanje makwenzeke imanga empilweni yakho. Uma ke kubamba samsandla, kwenzeke imanga empilweni yakho. Ekhaya kine budilosha bakhona njengamanje. Sukela kumnyama. Ukhulekela abantu njengamanje abakholwako, nabantu abathandazako, nabantu abaziyo uNkulunkulu, nabathembela futhi emathongeni akubo. Ngoba idlozi likhona mbukelo khona ekhaya. Mina oyingcwele egameni likaJesu, nangimbukelo khona ekhaya oyingcwele. Ngiyamkhulela nje manje kula phakade. Siyenzeka nje manje kusemakhosi. Ziyaphumelelana ekhaya kubo, aphuma demon, yaphuma ebumnyama, uyakhumbula amaphupho akhe onke. Iyavuleka inhlanhla, iyavuleka umsebenzi. Uyile hambi kahle, so manje uzahamba kahle. uNkulunkulu aphathe emkhanyisele baba umvikele. Moya oyingcwele bengazimu. Judge then those judge kuya kusemakhosi. Egameni kaJesu, amen. Nonke enimbukelako, South Africa wonke, Swaziland, Botswana, UK, America, Zimbabwe. Ngithi uNkulunkulu anibusise. Ngiyanihlonipha kakhulu balandeli. Nanonke babukela bakhona emhlabeni ngoba umuntu ngabantu. Xa njengamanje cela uhambe lapho kubuhlungu khona. Ngamehlo, ikhanda, isisu, inyawo, isifuba njengamanje. Mawunenkinga ekhaya kini njengamanje. Khona ithe kunye nami, ukhuleke kunye nami, ukhulela phakathi endlini uphumele yilwane njengamanje. Nazoka sambe 1 2 3. uNkulunkulu aphakade emugcina umbulelo khona ekhaya nje manje mkhwesabeke ngiyambuza njengamanje. Lana kufunako akusho umlomo wakhe emuntu njengamanje. Ngicela kwenzeke uNkulunkulu aphakade bangapheli 24 hours. uNkulunkulu aphakade ngiyacela Nkosi amakhosi njengamanje mkhwesabeka vunywa ngevalekele Nkosi amakhosi. Kube khona ukukhanya, kube khona impumelelo namandla kaNkulunkulu. Kwenzeke imanga Nkosi amakhosi bese thembela kuwe, angalahli ithemba egameni likaJesu phakade. Haleluya. Comment embukelo khona ekhaya ucela umkhuleko kumprofeti Dlamini Mthandazi. Ngizongibona lo nyaka ngingene ngamandla 2022. Khala lapho sibheke khona umkhuleko khona ekhaya. Mina nawe ngiyakuthemba. I'm a prophet. Dlamini Mthandazi. I'm a prophet. Ngiyahlonipha ulabusisi. Uthi bathina abantu khohlwa. Bohlezi abantu bakhuluma because ukukhuluma kuyona imali. Khohlwa ngomuntu. Semsamo limbeke emnyango. Semnyango limbeke